Hey buff, don't you feel this? Awuyizwa le? Feel what? Responsibilities. Cha. Amandla. Amandla esihlayo. Sihlalo sobukhosi. Awukuzwa nje lokho. Ugas. Akuyona into encane. Inkulu le. Ifana nokuba baba. Oh. Uyitshela ukuthi usuyidlale yonke le. Lalela. Yabona ikusasa. Uyophuma ukuvuniwa. Konke okufihlwe kuyakuvela. Kuyakuvela ukuthi kahle kahle yimi ubaba walezi ngane. Akuwena ebese ke boom. I am the king. Qinisile. Okweqiniso wena baba. Kodwa ukhumbule lokho. Bandile. Ukuba ubaba akusona isidoda kuphela. Ukukuphi lezi ngane efuna? Zikhulisa ubani lengane? Ubani kanti yanga lezi ngane? Uma igula ebusuku ikhala isikhalela la. Kodwa mlungile ukufuna. Ake silinde usuku lekusasa.